Ngiyaphila sizwe sakithi. Umangema lokhuluma naye. Ngicabanga ukuthi niyangibona futhi ngiyaziwa nje kakhulu kabi. Ngidume ngegama likaThuzwi, ngiyinkatha. Yabona nje ubungibona nje. Ngiyinkatha nka. Ngibhekele ngibheke emuva ngiyinkatha. Nakho-ke ngize ngakho. Ake ningibizelele umfana lo. Ngibizeleni umfana lo. Uyabona lo muntu mangithi ngibizeleni umfana lo okuthiwa uGodolo. Wegodolo come la. Hlala lapha phansi. Hlala lapha phansi Godolo ngikutshele ngoba ufundisekile awuzwa le emadlebeni. Godolo wena wajoyina iMK awujoyinanga inkatha. Uma ukhuluma kuma social network khuluma ngokuthi uzobenzelana abantu njengoba uyiMK. Musu ugiya ngegama lenkatha. Inkathi yazi yona ukuthi izokwenzani kubantu kumphakathini. Wena shona ukuthi abantu uzobenzelani Godole. Njoba bejoyine iMK. Musa ke wena njalo ukukhuluma ngegama lenkatha. Awukhishwanga inkatha lapha kwagogo wadla khona wasutha. Wathi uma ususutha wasuphuma ibhodwe lakho. Manje base bekuthembisa lapha amantshontsho ukuthi uma ukhuluma kanje ngenkatha uzothola isikhundla. Wegodole kwa MK uzolala ugodole uvuke ungase uyena ugodole. Lesi sikhundla bakuthembisa sona ufana ne-useless. Phuma enkatheni godole endini. Utshelwa yimi utshelwa isalukazi ngiyayishaya ngiyayiqhenya ngenkatha. Ngiyinkatha uthanda ungathandi. Futhi awuzi kwathola amavoti ngoba lakho uzogiya ngenkatha. Giya ngokuthi umphakathi uzowenzelani. Kodwa laba bathe bazoza kwena Godolo yagodola.